Kunendoda selokusayazi igijima inkantolo ngamacala amakhulu kakhulu kodwa ukuphila kwayo kuyayifakazela inceku kaNkuluNkulu elokuthanda abantu nokulwela esimnyama isizwe ngiyasolaki lona cala lakhe elikhulu kakhulu lana ngikhuluma iqiniso angikufunzi inkolozo ungabuza bonke abantu ngisho nokhongolozi le ndoda ibikhona silwa nombuso bandlululo yahlala 10 years eRobben Island ngicabanga ukuthi nonke lokho niyakwazi ukuhlukumezeka kwakhe bakufakazela nabaseliwini okhisana lapha ngikhuluma former of president indoda engenadlame kodwa ifuna umshini wayo lesi sikhathi sokuthi nimnike umshini wakho bamncamalala ngoba kusiza uzothola ngisho noma nganqama noma nilala
Adios.